Nkabiyami. Hey Nkabiyami. Hey ngizwile man ukuthi uzongi-interview. Hey Nkabiyami mina nguzulu. Suka le onongo. Mr. Zulu, how are you, sir? Hayi khona ukuphila into ekhona Nkabiyami. Walusa kodwa Nkabiyami wona ngathi awulusanga wena. Mr. Zulu, I will be conducting the interview, not the other way around. So I guess you just need to sit there and then we can start with our interview. Okay. Yankabi. Can you tell me briefly about yourself? Yabona Nkabiyami ngikutshela. Suka le wanongoma. Inkomo lapho inkabi izinto eshaya uphondo phansi. Uyabona mina ngitshele wena Nkabiyami ngangisina lapha. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngishiya inkomo enkulu kabi mina abafana belusayo. Njengoba ngikubuza ukuthi wena welusa yini? Can't you sit down, Mr. Zulu? Ngoba ngikubuza ukuthi welusa yini Nkabiyami? Ukuthi mina la ngisuka khona ngishiya inkomo nabafana belusayo. So Nkabiyami ngiphethe izinto ezinkulu kabi ngempela. Izinto engokuyicabanga wena Nkabiyami. Ngibungibona ngirishi mina. Nginemendlela. Interesting. Mr. Zulu, what do you think you can bring to our business? Why must we employ you? Umbuzo omuhle kakhulu Nkabiyami. Yabona Nkabiyami? Mina ngiyashaya isagila Nkabiyami. Yabona la emsebenzini la kungenzeka imanga inkosi iphela. Ungaqhabuka befuna ukubanga lomsindo. Ufike ithi qhabuka. Nkabiyami. Mina ngalusa Nkabiyami. Mina nginemendlela enkulu njengoba ngitshela Nkabiyami angiqambi imanga. Yabona mina Nkabiyami angeke ngikuvumele ukuthi bakuthinte. Bangaze baphulisha inyawo Nkabiyami. Ngendlela mina engikukhathalele ngamsebenzi wami. Ngiyakwazi futhi nokushaya induku mina Nkabiyami. Please sit down. Please sit. Mr. Zulu. Ungifake emandleni. Mr. Zulu, I'm concerned. Very, very concerned. Did you... Have you ever worked before? Do you have any form of experience? Ngasebenza Nkabiyami. Uyabona ekukhuleni kwami ke ngangilusa. Ungabuza ubaba uBhengu la ngisuka khona. Ukuthi ngangilusa inkomo ngasuka la ngangilusa inkomo ngimncane ngina 3 years. Ngisuka nyosenga mina ngivuke ekuseni ngihambe nomkhulu. Sifike esengi igula. Uyalazi igula wena. Wena ngathi awula ubisi lona uyalazi lenkomo. Ka la ngisuka khona mina kunemanga. Wena ulusile wena. Induku yakwazi ukuyishaya nje khona. Awukwazi ukushaya induku wena. Hayi ngiyayiphasa le mbuzo. Mr. Zulu, it says here in 2017 you was at DUT. Can you maybe tell us what were you doing there? Nakho, mbuzo omuhle kakhulu. Nkabiyami, uyabona lapho ke Nkabiyami, sasihambise umama wami kuphasika. Awuqambi mama Nkabiyami, sifike lapha nasikholwe Nkabiyami ePhasikeni. Uyabona eDUT, yila impela bengifuna ukuthi siye khona uyobona nawe bangazi kakhulu Nkabiyami. Ngiyayiphasa le mbuzo. I guess we'll leave it here for today, Mr. Zulu. Yeah, I think Mr. Zulu, you can go. Thank you very much for your time, sir. We will be calling you. We'll get in touch with you. Don't bother calling us back. Ungibize Nkabiyami, ungibize. Kodwa ungibize nje njengoba ungibize. Usulusile. Hayi, futhi into enginyanyisa kakhulu nina nabantu bamanje. Nibhizi nikwitiza le English. Wena musukulahla ulimi lwakho lwamaZulu. Thank you for your time, sir. You're more than free to call now. Thank you very much, sir. Plus, make sure you don't call. We will be calling you. Just don't call back. Don't bother. We will call you. Thank you for your time. Don't Holy Father. Drink le. Hey, I don't see.